Lalela ke namhlanje mlaleli ngicela ukuthi izingane ezincane zisuke ngoba itopic esikhuluma ngayo itopic yabantu abadala. Isikhathi sethu njengamanje it's 30 minutes past 4 o'clock bathi ngesingisi it's 4:30 o'clock kumhla ka 17 kuMarch 2021. Le topic esikhuluma ngayo namhlanje sizocela ukuthi abantwana uma bekhona umntwana ona age eno 20 kuya phansi akasuka cishe radio ungamvumela ahlale. Itopic yabantu abadala kuhleke ngoba isikhathi sethu kusase early kakhulu. La uproducer Ungizwe itopic asinika yona mfowethu sinika ichallenge. Angazi nami ngizoyibeka kanjani. Kodwa ke ibekiwe mfowethu. Lo producer lo ibekiwe ke kufanele sikhulume ngayo. Uthi umbuzo la uproducer ibhalile uthi njengoba isizwe sizilile isizwe inkosi ikhotheme iguqile. Nanokuthi nje mayingaguqili inkosi kuvumelekile ukuthi uma umZulu noma uyisizwe esimpisholo sase-Afrika ushone phansi kumuntu wesifazane ushone phansi ngayo yonke indlela. Imithi ihambisana yini nokukhothama nokuthi ushone phansi ngasese sengikhulumela ekamereni ushone nje phansi impela ekamereni uyithola usubhizi kumama moyinsizwa nje uyibhungu nje impela udla umuthi noma nje uzalwa noma wena nje ngizwe ushone nje phansi kumama nje ushone ugamanqa nje kumama ushone phansi bahleka nje uyayenza animbone uvumelekile nje uyibhungu impela ufaka umqhele kanjena na umqhele ushona uvumbuke la umqhele na umqhele uvumbuke impela uvumbuke nje nawe mama uthola ukuthi umama umZulu impela umZulu impela umama uvumelekile into umama ithole seshona phansi kubaba seshona evuka azavungule emazinyweni uthi awungizwe ezinye zezinto zasekamereni so ngifuna ukuzwa ukuthi leyo nto ngizwe uyayimukela uyayiphasisa yini noma uthi cha baphemi ake nifakele izibuko lento uthini ngizwe cha ubuza ukhala kanjana la ngibuza ukhala kanjani phela ngithi iqiniso kubalulumele ulumele iqiniso ngizwe futhi ube fair ngoba phela lento esikhulumayo yeke ukuzila ngicela siyeke uzizila sikhulume in general kuyaphilwa ekhaya kuyahlekwa kumnandi uthola umama eseshona phansi ashona ucila ayocila umkhuzi uthi mama ngicela uphume kulo freeway athathe impela ahamba impela umama ahamba athi uhambile uze usukhalisa kanjencane ukhala komdlwana uthi uphakama njenge breakdown amadoda babangala belungu bathi kwenza njani lo muntu kanti hayi impela ngizwe ukhala impela ukhuluma nama pin code ukhuluma yonke into ikati lidla masengane kodwa ngizwe awukhuluma iqiniso nje ukuthi ngoba phela nawe maybe uyashona cha asingayithathi lento siyipersonalize asiyikhulume in general because I know you are a smart guy also smart ungayi esilungwini lalela ke mfowethu into enzakalayo uma ngabe seningenela wini wakhona ongakwenzi imizwa yenu ivumelana ukuthi nikwenze uyashayisa ushayisa kanjani uyashayisa ngoba ubumnandi buka partner wakhe buka umuntu wakhe kame elaweni kufanele bumnandi kuphelele yengizwe mina ngibuza ngesizwe samaZulu ngibuza ngesizwe sethu sabantu abamnyama ukuthi ngempela ivumelekile yini ukuthi ushone phansi uzuvungule impela emazinyeni noma ukhohle uvungula amanuku lawa avungulayo amanuku uyashona phansi nawe cha ungangibuzi mina ngiyabuza sengibuza wena manje mina make ngibuza wena yimi uqala uphendule mina usiyeza kimi ngizwe uyashona yini phansi hayi ngeke uphendule umbuzo ngeke wena uqala kanjani nje wena ake ngivimbezele uqala kanjani ekhoneni ngizwe uyashona yini phansi lutho ngelusa mina ngelusa kakhulu mina ungadlalisa amaphepha wayeke amaphepha wayeke udlalisa newspaper manje udlala ngamdodela lana kanti itopic lena ungizwe lana kwenza interview kangizwe wangijikela manje wangijikela noma lapha ukhuluma ngetopic in general yabona nje ngicabanga ukuthi nasengiqedile mangithi mina uma kukho ungenela wini kwakhona ukusele awangakwenza kuyaphetha
065 933 7172 065 933 7172 abantu umdluli ngila ngakhona la kwivuma FM la iparking asemotweni yakho ngqo yakhona akuvumelekile siyakwenza ke phela ngoba sesahlulwa umnandi esikhathi esiphila kuso sesamoshakala kodwa nje siyalazi iqiniso ukuthi akufaka besenza zonke izinto esizenza manje sesahlulwa umnandi ube sakuncelwa inkonzo phela siyashona sivumbuka makunzima kunjani Ungizwe kufanele sike siyinakisise lento nibona izinto ezweni zishintshile umhlaba umile ume ngenyawo ingoba insizwa lalela ngisho umbele ekonyana ufaka insizwa ezihlonishwayo kuthiwa insizwa impela iphethe amabutho insizwa ezihlonishwayo nazo ziyashona manje mayishona idlozi lithini lapha cha idlozi lojabula kabi uma angithi idlozi lofuna umsindo ekhaya akhalona kabakhona ngimakengiza ake ngibuza umbuzo ake kuthiwa ushona phansi light licishiwe kanti lo muntu bese sesikhathini ngeke kusekwenzeke lokho kuzokwenzeka uzokwenziwa yini uthi mawuthi uyabuya notamati sauce igwele awuze ntokothela awushisa tamati so tamati so nabafungu lawo nabatamati sauce amanuvu vele onke lawo ubunuku nje lonke lo ngoba iphunga nje lithe phecelezi liyasho yonke liyamemeza lapha umuntu lele ngikubingelele nyanga yami ngikubingelele nawe ngizwe isihloko esenisithintile simnandi kakhulu futhi ngisithakasela kakhulu iqiniso nje mangabe singalibeka nje bafowethu silibeke nje lime lithi impo iqiniso ngampela nje bafowethu ubunuku nje lobo obukhulu obuphindiwe engazi ukuthi ungachaza ukuthini ubunuku nje lobo bafowethu umnuku nje ingane zakwethu ngeke siyele ngampela ubunuku nje ngiyabonga mina uKhehlelezi eXhopha esigodini saseJohnville hey yabona namhlanje ngizwe ngizafuna ukubuza phela fanele sikhuluma kunye sikushiye side uma ushona phansi insizwe ikhaliso phela iqiniso uyalikhuluma masula phana ulikhulumpela futhi ulikhulume futhi ulikhulume ngizwe wena ulikhulume cha ungalikhuluma phela iqiniso awusumncelo njengenkonyana manje ngizwe mina ngicela ukubuza wena uyinsizwa uhlala usho futhi siyakwazi uyakumela lokho wena uyashona inphansi dokotela uyinyanga uhlala uyincoma ukuthi uyinkosi yenyanga wena uyashona inphansi zakhaya live by example. This is your show. Healing hour. Heal the nation. Yebo, lead the way. Then I will follow. Please answer me first. Then I will answer you. Yeah, answer me. Namhlanje Ungizwe sekhoneni. 0659337172. Umubuka mina ngizwa ke ngicela ukubuza ngibeke. Ngifanele ukushona phansi. Wena awuka kanjani umntana wethu. Manje mawufona 08610 300 08610 mawufona ngithi ayeye ngizwe ayeye wena uqala uthi ayeye asazi ke mawufuna ikhale ngamdokotela uthi ayeye dokotela ayeye mina kodwa ngithi ayeye ngizwe ayeye because ianswer ngayitholi yabona even manje ngisamncenga Ungizwe ngithi ngizwe khuluma iqiniso mfowethu bane abafazi bane mfowethu uyashona inphansi ngizwe khohlwa uchaza ukuthi lo ihlakalo yelawo leyo ikhona thina siganiwe yinini afanele nisho nama girlfriend noma ningodoso ngishadile mina khohlwa cha awukaphelelisa mase kuphelelisile imfihlakalo yekamela singaluleke weluleke njengendoda kodwa mina angikwazi ukuzo advertiser ilawu lami phela ngithi wena uthi lead by example abantu bafuna ukuzwa ukuthi inkosi yethu yenzayo nina nje nisekufinder hayi ke sifuna abantu bafuna ukuzwa ukuthi inkosi yethu yenzayo
Yenzani? Hayi lutho. Lutho. Manje awuyiphasisi wena le. Ngithengise mina ngelawu lami mina. Abe. Vuma sawona. Ngale baba uKhehlelezi kanjani? Kuhle kunjani bata? Nami ngiyaphila baba. Ukhuluma nomsubisi la eCape Town. Tata uthini nansi indaba? Baba mani amelanga nomamela ngigezela inetwork ngimamele izolo. Hayi tata sithetha ngoba uyakwazi xa uyindoda uyashona yini phansi wena kumama. Uyakwazi ukushona phansi yomkitaza ngale. Sensho uyayibona la uyayiqonda wena? Hayi angiboni kanjalo. Uyaya wena phansi? Baba. Awuyi. Ngizwe uthi akayi. Ungavumi. Ungavumi hey. Asikhuluma iFrench. Yamuzuvuma ukuphika kwakhe ukuthi umanje phansi lo muntu. Uphansi kumanje. Hayi ungakhulumi nathi uphansi baba. Hayi. Sihloniphe baba. Hayi uthetha nathi uphansi ngoku. Baba. Yindoda ehloniphayo. Noma hlonipha ndoda ekamereni inhloniphi yaphela. Kufanele kube njalo. Ya. Ukubusantu santu. Uzobaleka kumfazi. Uthetha isiXhosa nje, uthetha isitswana mangabe sengale. Ulingelengele. Okay, hayi kuhle tata. Alright, sikhuluma lapha sikwevuma 103 isikhathi sethu lapha sithi 4:45 o'clock. Ningakhohlwa ke ukuthi sikhona njalo ispecial ngomhla ka26 and 27 emapharmacy kaKhehlelezi wonke senzela abantu abahola ngomhla ka25. Wonke umuntu ohola ngomhla ka25 simnika ithuba lokuthi akwazi ukuthi naye aye makuthi wayengakwazanga ukuya akwazi ukuya nalabo abahole ngomhla ka15 bakwazi ukuya emakhemisi bayothenga. So ke ngomhla ka26 and 27 special emakhemisi kaKhehlelezi wonke jikelele 407 Salmon Grove nalaphana Maritzburg 176 Peter Maurice Maritzburg. Ayeye ngizwe ayeye ngiyabona zonke zisho kanjalo zithi ayeye ngizwe ayeye zikhala kuwe namhlanje. Hayi zikhala kuwe. Hayi awukaniki impendulo bakwami. Ngiyafika kodwa. Vuma sawubona. Njani baba? Hayi tata kuhle ayeye ngizwe ayeye. Ayeye ngizwe ayeye. Alright awubalekile airtime kanayo 086 10 300 086 10 300 086 10 300 noma ngisendele iWhatsApp voice note zithi ayeye ngizwe ayeye ziyakhala sifuna impendulo ngizwa akasiniki impendulo laphana uyabaleka uyazi uzofika bese enkingeni umama afika athi hey wena indaba iqiniso ungalibhe ake liphume iqiniso la e-studio qala vuma sawubona Yebo tata kunjani? Kuhle mama kunjani? Kuhle kakuthi hayi mina tata hayi Asiqale sithi ayeye ngizwe ayeye. Ayeye ngizwe ayeye. Ngizwe pendula mfowethu ithi ayeye. Yebo ayeye. Hayi la ndihambela nongizwe tata lokuthula emakliye hayi ndihambela nongizwe beyamdra. Uthi wena uthi ubaba wawuyi wena ngaphansi lapha. Hayi kuyanyanzeleka kuyiwe kaloku. Futhi uyezwa futhi laba bathetha impela ayibaseka khona. Nikho lapha manje. Ayijabula indoda la kudlalwa la. Ayijabula indoda la. Usho ukuthi lo mama mayingathathu indoda umuntu ihamba unomphela ngeza ibuyi. Cha ngathatha indoda bathatha indoda ethathekayo nje. Hayi nawe ngizokala ngazo ngithathe. Ngizwe. Mbukeni ungizwe. Mbukeni ku Facebook, mbukeni. Nami. Ngathi ngiyabona sengiyowakha le. Yeni bantu. Mana uphika lokho. Hawu uyashela ke ngizwe. Ufuna ukwazi ukuthi mngaya umxelela uTyuphe. Awu usemakliye. Usufuna ukwazi location. Hayi ngoba usuthethe kakuhle so uthatha inamba kaloko.
ithi 063 ngizwe. Ithini number yakho? Ngizwe bhala phela. Hayi kahle. Bhala kuthiwa bhala. Hawu. Hawu. Kuthiwa umoya umpazi uya eda kulaba bafazi bakho. Hawu. Uthi 083 nangu uyabhala oh akuthi ngakuvesi ngithi. Uyabhala. Hayi. Hayi ukombo produce uthi bhala. Uthi bhala. Nkosi yami. Uthiwa vusa inhloko ngizwe. Cha inhloko ivukile kalokho. Ithabiza. Awu udokotela uyibhalela yena la ukuthi uqasha ngayo. Yes. Mina nansi number ngiyayibuka 083 208 1594. Uyabo? Yebo usuyazi kade uyibhalile. Hayi bambili 94. Uphele mama uphele mkayo yaba. Hey inkosi yami. Thank you sisi siyabonga. Right ake sizwe le voice note la. Mkhulu, angazi njalo kodwa mkhulu phela idlozi. Umuntu owadlula emhlabeni wayephila efana nathi manje. Unga ukuthi babeyenza nabo lento mkhulu. Babevumbuka nje mkhulu. Kodwa ke angibuye futhi ngithi mina umuthi mengaba ngizowusebenzisa mkhulu ngiyawuzilela umuthi ngiwusebenzise ngendlela ofanele ngiwusebenzise ngayo. Kodwa uma ngizovumbuka angiwuthinti umuthi mkhulu. Angazi njalo kodwa namhlanje le topic ishaya umacingwane. Umacingwane. Ngimthemba ngawo umacingwane. Mkhulu kodwa uyaqhaza mkhulu. Umbele New York mkhulu ngiyabonga. Ikushayile ngithi bayabona. Hayi inkosi yama topic le. Inkosi yama topic. Ayikushayile. Imshayile Ungizwe bafethu le topic sizobheka phela ukuthi uma ke waphikisana nayo noma wathi ngiyavuma wathi akabu uzoba nenkinga ekamereni. Izotalwa yini ke? Ngizwe. Apha la sizokhuluma ngami la. Sikhuluma kodwa sithi isibonelo. Uyaya yini? Hayi isibonelo cha isibonelo dokotela njengenkosi yenyanga. Vuma sawubona. Ashukulu. Yebo baba ninjani? Uthabatekisi ngiyabona manje. Nantsoke ngiyayizwa imporompolo. Njalo macingwane. Sikhona kwethu. Azikhale baba. Hayi kana. Hayi khulu. Umuthi uyahlonishwa phela umuthi mkhulu. Akufanele kwenziwe into efana njengaleyo. Kodwa njalo kunjena nje usibe sisona umama mekhona becala umama esomadiyeni afunani bese ube down vele ke mvumele nje ayibusisa umama ngoba semfikhene sekamereni le lokhotheme nje inkosi bese ngamvumela umama akunankinga mina. Ungamvumela wena? Hayi ngamvumela futhi hayi umama methi ufuna ukujabulisa nje awuziyasha baba ze uyagcina ungakhesha phanga imali njalo wena. Ungizwe. Jo. Yebo. Ngiyakuzwa sokuthele umhlombane kodwa betaqala umama bangaki futhi. Ubenondla uNkulu abayisithupha. Ayisho. Yebo. Awasho baba. Yebo. Awusiyabonga. Yeah. Danke Khehlelezi. Alright isho kanjalo lapha ingoma ufikile uthi noma kunjena noma nishona phansi bo baba kodwa fihlane ningasho. Ungabona abantu ama lips emnyama hayi ngoba mnyama ngizwe. Ingoba njalo everyday ushona phansi. Abana bebevala bona ke. Shiswa yini uphayela. Sebekambela nje uminofu. Manje umbuza umuntu mawufuzile yabantu kushona phansi. Baba wes abantu bawubuka nje. Baba wes. Noma uphuzile uyashona. Baba wes mawubuka yabantu phela siyabuka la ngekhala zebithi. Wazi kanjani wena? Hawu uyabonakala la into eyenzeka ku TV. Hawu
ayikho singayibuka ku-TV noma kunjena bafowethu nikhumbuleke ukuthi it's just a topic esikhulumayo namhlanje iguqile inkosi yesizwe sakithi noma kunjena bafowethu bonke abantu abasendleleni njengamanje sithi uNkulunkulu abaphephise uNkulunkulu abalonde uNkulunkulu abenabo beyakhona siyazi ke nongizwe omunye wabo njenga namhlanje obheke khona endlini enkulu yaphansi kaNongoma abanye basilalele njengamanje bakwaNongoma bathi impela siyakhona. It is just a topic ekade sikhuluma konke sikhulumayo itopic lapho siqwashisa khona abantu eqinisweni lonke ekuzosho Khehlelezi namhlanje babies impela ukhuluma eqiniso ungizwe manje hawukuthi impela abanye sibabambe bakwenza lokho kumanje lalela siswami lalela bhuti wami okwenzayo njengamanje qhubeka nje ukwenze kakhulu ngeke phela silahlekisane into eqinisa uthando endlini itayela ungahlala uba yinandosi nje ulala ubheke phezulu fanele ube umjabulisa umama ubuya ngathi uyapopola eminyango njengathi ubheka kanjena baba abheke kanjena madoda zibe sesenzeke kubuza ngoba ikangegama uhlala yabona ke ngise ukuzuba bajabule ekhaya bamama yehlani niye phansi nize nidlule nize niyomkhotha nezinyawo bobaba nigeze inyawo ukuze nabo phela mama bajabule umshado kukhuminzwane nangoku ungizwe uyazi mase aqaqeka amathanga yebo bamama ningababambi kabuhlungu nibabambe kahle nje izandla zibe butofotofo ukuze kube mnandi ekhaya noma kunjeni sho kanjalo ufikile awakasho njalo cha hayi uthini noma kunjeni nekhaya kodwa kujatshule kungabi nama divorce yeki ithi noma indoda idlile ekhaya kodwa ithi mayifike ekhaya ibe sober enekameleni pepe liyawa angizange ngizwe utheni angikho iqini uthini awu hayi noma ngempeleni indoda impela strong ngane idle iphimbisa angele ekameleni awushoke he zakala nje indaba liyawa unjalo kuyile kuba bonke abashiye izihlobo zabo sithi juju kuba bonke abashiye izihlobo zabo njengamanje abanye bayakhala abaseyinkingeni awuhamba nomfuka ngubani uthola inkosi yami eyiwangikhumbuza ngizwe yahamba indoda eyaziwa kakhulu idlala lapha ku generations Busiso Dlomo indoda yayihlala ishubisa njalo etorini nakulesiya story actor kudala umazwi inkosi yami yahamba sithi may his soul rest in peace uzokhumbula ukuthi ku-Masters of Mzansi wawiniwe 1 million laphana as the best actor in South Africa SABC Stars of Mzansi kufanele mfowethu imisebenzi yakhe yamlandela kunabantu abaphiwe mfethu baphiwe impela lesibona ukuthi ubani esimbambayo lapha simtholayo Phuma sabona no yebo baba kunjani yebo ngiyafika nansoke Dokotela njani ngabe sawuzwile yebo hello hlala phezulu kodaba baba oh yes ukhuluma nobonga lana ubonga uDex Mngadi la cha lawe dokotela lento ngifuna siyibuke nje kahle ukuthi thina amaZulu iningi lethu sithanda ukufaka isiko nala lingangeni khona usekhona dokotela impela ngiyeza ukuthi asikho romantic yes iningi lethu nje sithanda ukufaka isiko nala selingangeni khona but when it comes to enkonzweni yaseCameroon wenza konke okusamandleni akho njengendoda ukuthi uphathini wakho umjabulisi lapha nje ngezansi uyaya wenze konke okumele ukwenze naye makumele agibele kuwena uyagibela wena but uma sesikhuluma ke ngesifo isifo ke uyahlonipha hayi ukuthi uyaya ngezansi noma uyagibela phezulu kwakhe lokho nje siyakuhlonipha thina njengamaZulu asiyenzi inkonzo yaseCameroon nomuntu wesifazane noma naye akayenzi ake ngibuze mfowethu mawuthi wena uyaya eCameroon uyaya yonke indawo phela zimbili indlela lapha kunalo oqala kunalo munye wesibili ime kanje lezi zinto lezi usho ukuthi uthi wenza yonke into ngifuna ukuzwa
ngicela ukuthi ukwenza iwiper wena wawayibona iwiper wena isikaza iwiper ihamba yithi shaya iwindi lonke ibuyi imasemuzwe iphendulela baba wami uthe wenza yonke into izindlela zimbili lapha enye kufeni enye kuphileni ngifuna ukuthi wena lezi ndlela uyithatha zonke yini noma ithatha zonke into ebalekile nje ukujabulisana asingafaki isiko lalani ngangeni khona mjabulisa umuntu wakho ngoba uzohamba semthathe thina simjabulise Ngimsela lombhengo ngiyabona ngiyithanda lo ukuthi imanje uqinisile ngize ngicela ukubuza zimbili indlela laphana iwiper emoto ngiphendule ngaqeda indaba yewiper emoto uthi la wayibona isikaza isha nje iwindi lonke nje so usho ukuthi wena ngizwe ulaphana nalapha wemfowethu lento ayingangiswa lento ngiyabuza ngizwe yawona indoda leyo ngikhuluma ngiyayizwa ile ndoda yalimela iqiniso wena hayi wena downstairs ne upstairs wena akakulona iqiniso ngoba fanele ke lana uhealing hour kube uyena uvula indlela mina ngivule yebo ngisho mina yeah phela sizwa abalaleli bayafuna ngisho yini akekho safoni yothi mkhulu sizwe wena vuma sawubona cha ngagcina usulapha abantu besifazane kodwa vuma sawubona ayeye ngizwe ayeye nazo-ke zakhala yebo cha bancoma ukuthi ngiwile ni right yebo ngiyaphila siyaphila njani ngiyaphila kakhulu baba umfana futhi underpaid bhuti mina ngiyiqobo ayuthakayi yena unani usuwayini lotho iqobo ngakhula nje nginenkolelo yokuthi abantu abadala abayivumi lento mana ndoda izwi lakho angizwakala kahle izwi lakho mana izwi lakho lakhe yesenta nje ndoda uyindoda iqala nje hayi cha nginohlelo lwakhona hayi awuthandi umnyayilo asenze njalo bomama valana amadlebe bomama badala bavala amadlebe ngoba sekusembini njalo ku YouTube ngoba sekusembini njalo ku YouTube ayina restriction iwe-YouTube hayi uzobhala ukuthi age restriction asithatha ukugcina vuma sawubona dokotela Azikhale Ungizwe hayi umzobe lo eMaritzburg ayeye ngizwe ayeye dokotela ayiyawedwa baba ungayi nathi iyawedwa ngizaphela uyisiyakela thina uzoya kumfazi wami hayi kumfazi wakho sithi kulabo abangashadile phela yes yamzalo uyawazi uxam uyothi uqeda nje uthola ukuthi ubamba ibhluke lakho awusasunga uyothi uqeda nje ungizwe ngimuze ngingizwa ngathi khona indaba asifihlela yona ngani nami ngiyasho ukuthi lo muntu akasiniki answer right ngizwe mfowethu sicela uphumele balaleli wendoda uthengiwe akathengwanga uyabuza iwiper unayo ukuthi avele ipassage akayazi wena iwiper njani mfowethu iwiper iyasula iqala ngesandana naseqaleni ngaphambili yabona ishaya lonke iwindi ngizwe nayo uqala kuneba hayi kahle yebo ndoda awuthiwa sendele keshiye njengamanje ngibhedelwa mina
Ake ngizokutshengisa ukuthi uzoyinto njani. Ngicabanga ukuthi Ungizwe into yokudlala wena. Ngiyakekela. Alright, siyabonga kakhulu sanibona ngolesihlanu bakwethu. Uzobe khona kusasa uSibuthu njengamanje Mega Grace. Hayi miyekeni Ungizwe uhlulekile ukuphendula siyabonga bakwethu.